Welcome mafethu siyanibingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belapho beqiniso TV. If uqala ukuyibona le channel, please do push the subscription bell njalo ukuze njalo uma ubona skip video ubone ngebutton elibovu sesikhuphuka nje ukusho ukuthi cha ziyakhala. Namhlanje ngihlezi nendoda enkulu uDr Mzizi. Ngizotshela uDr Mzizi abangelele wonke umuntu obuka abazingeli njengamanje. Sawubona Dr Mzizi. Siyabingelela kubabukeli bazingeli babelaphi TV emakhaya. Ngabe mkhulu wami ninjani ekseni njengoba sizokuzingela mkhulu? Siyaphila khehla lami. Siyathemba ukuthi niyaphila na. No mkhulu siyaphila mkhulu. Asike sibuye sizokuzingela ngoba abantu cha bayamfuna uDr Mzizi, Dr Mzizi. Sathi-ke asike sifike. Yebo siyabona imoto sigcwele egcekeni kodwa sifuna ukuzokhuluma mkhulu ngenduku entsha noma ngomuthi omusha mkhulu wami. Lana mkhulu ubuthe kunesipoke esisha semali. Njengoba lana ke mkhulu kwabazingeli esidume ngokuthi sikhulume ngezinto zengcebo kuphela. Uthe mkhulu kunesipoke esisha semali onaso. Asike siphuthume siko uzositshela ngaso. Ngicela ukusitshela mkhulu ngalesi sipoke semali esisha saka Dr Mzizi. Thokoza khehla lami. Yebo khehla kunenduku khehla sigayile njengoba ubona khehla la. Yes. Kunenduku entsha khehla sigayile esipoke semali. Uma uyindoda ehuzukayo isosha ephantayo ngezindlela ezahlukahlukene. Yes. Khehla lesipoki siyakwazi ukukulekelela kulozo zimo enjalo khehla ezobuqilo obuhlukahlukene. Lesipoki esendoda emhlophe ibhunu, amabhunu la amhlophe noma abelungu. Yes mkhulu. Kunjalo khehla la. Mawusuthi lebhunu lomlungu lomuntu omhlophe ngicela ukujula uchaza ukuthi uqonda ukuthini mawusho njalo. Yebo khehla lami. Le nduku khehla uma sizoyifaka kuwe khehla sowufikile lesigodlweni kuba namawayini noma ugologo uphathayo. Lo gologo labo ababovu njenganebheli zophatha ibheli masokufaka le nduku le khehla. Nayi phambi kwesikhehla lami uyayibona. Yes. Khehla lami. Sihambe siyokwenza lo siko ke esigangeni nasemfuleni. Yebo mkhulu. Khehla lami yebo khehla. Mozofakwa khehla lesipoku uphatha ugqoka le shirt yabo lamashirt amabhunu la amaplaza wokhakhe. Yes mkhulu. Sikutshela khehla lami masufikile ukuthi le shirt uliphathelana. Kwame sesikwakhile ngalento khehla ubugqoke leli shirt leli akufuneki iphele isonto ungaligqokanga le shirt noma ikabili. Suke imgomo yakho na. Sekumgomo wakho wona khehla oyisefungo sayo lento. Yes. Lo uyibona khehla lami le nduku uyibona umbala wakho uthi unjani. Kunamathambo khehla siwafakile la. Singeke siwadalule. Engeke siwadalule lamathambo. Kuphinde khehla lami kuzoba nempande ezimhlophe zomfula. Bayazi abalekulapheni khehla makhulunywa ulimi lale eminyangeni. Kunempande ezimhlophe. Impande ezimhlophe ezihambisana namanzi nomfula. Kunempande ezihambisana nesigange leminyangeni. Hayi lento idosa ngesigange ke le. Impande ezimhlophe kuthiwa hayi lempande ezimhlophe kusho lento idosa ngomfula. Lento ngidosa ngomfula ngobumlungu namanzi into eyodwa ke. Eyiwele khehla. Siphinde lento sayifaka upholi. Yawazi ukuthi umuzi wabelungu kukancane ufica umuzi womlungu ungenawo lenyoni ekuthiwa upholi. Yazi lenyoni ekuthiwa upholi le kunomlomo omkhulu okuhlakaniphe kakhulu. Sifaka nako khehla la. Senzelani ukuthi mase sesikwakhile khehla ngalento sesihamba sesikuthuneni lalomlungu sesiyokulalisa khona. Sesilivusela kuwena lebhunu amabhunu abhalwa amagama wona. Sesimtshela khehla ukuthi hayi akahambe nawe manje avukele kuwena aphile kuwena. Konke akudlayo uyokhuluma kuwena. Kunosiko ke silenza ukuthi sesimthwebula manje sesimfaka kuwena ukuthi uhambe naye. Ngabe mkhulu lento sesimemeza ngalamagama akhe khehla lawa abhalwe la kulombhalo lo ola encwabeni lakhe. Yes mkhulu. Yebo khehla. Ngabe lento monginika yona unginika uphondo unginika isigubhu ungicaba ngayo senza kanjani makuthiwa ngizoyithatha lento njengoba kuhleze kuthiwa thatha lento. Yebo khehla lami lento khehla lami siyanginika uphondo khehla. Yes. Lo phondo sulifaka indwangu emhlophe. Lo phondo kunento oyifaka la phakathi engeke sayisho njengoba sithe phatha lo gologo lobufu ibheli
sebenza ngalogologo bovu khehla lento noma iwayini libo le wayini elibhalwe uMontana leli lamaroma leli libhalwe ngokubovu ke lo nalo lisondele kule mfihlo kule mfihle le wayini elidliwa kakhulu abamhlophe liyatholakala kule ndawo eziyospa kodwa lapho lo spa bake ezilungwini hayi lo tops lababale lokushini elibhalwe uMontana ngokubovu le wayini libovu phakathi leli kodwa yileli elingabovu leli nalo khona okunye libhekene nako la nje ubona luwafu nje yebo mkhulu ngiyazi ke la kaMzizi ama price asewadaluli uma ngithi ama price ngisho amanani asakhipha swadaluli khehla ama price lokho kukhulunywa khehla lami mase sofikela esigodlweni yebo khehla lami masikhubeka khehla lami senaba ngale nduku khehla le nduku uyakhiwa ngayo khehla inhlanga ziyavuleka ngempela khehla masufakwa lento asifuna umdlalo ngoba manje umunye uxabana nathi athi emadoda niyangibulala siyasikwa khehla uhlanga likhamise kuyatshalwa lento ukuthi ayiphile kuwena iyafakwa endaweni engeke sayidalula sisho ukuthi kuphi kodwa uyasika uhlanga likhamise ifakwe lento uhlala insuku ezithize ungagesi sifuna lento ivaleke iphile kuwena sifike lemoya kuwena uvuke ebusuku kwethu ukuyizwa ukuthi iya connecta lento nale mandlebeni khona inhlanga ezingenayo ukuze lento lo moya lo mesuphila kuwena ke uzalese usebenzisa lebells ukhona nenyama ethize ozowenza ngayo la ibrayi ozoyosa bese sesisebenza lesipoki lesimo zasebenzisana futhi uzobona ukuthi hayi ikhona lento seyikhona kimi mkhulu njengabazengeli sijwayele ukukhuluma ngezinto zengcebo ngaba mkhulu lento lena ayifani noma ayicishe ibe into esasithwalo into inentwalo phakathi khehla lami kucishe kusondele khona masikhuluma kucishe kulingane ngoba yayibona le nduku nje ubinje singayibiza ngezizwe ungayibiza ngebutho leminyangeni njalo uma ukhuluma ngebutho nezizwe into ecishe ithi ayifane leyo kushiyana yona ukuthi seyikhushulwe kanjani ukhushulwa ke usufaka nezinye induku so uyihlobisa so uyigangisa ukuthi ngashintsha igiya kanje kodwa lokhu awukushintsha amagiya kakhulu lokhu nje okwempumelelo ngoba lokhu ungakwazi futhi ukuthi ukugangise ngendlela ukuthi uchele ngake ebhizinisini lakho kodwa ke lapho futhi nako futhi mase sewukwakhile la uzochela ngako so uyakuthela ngalamawayini so uyakufula ngoba phela ipokwe lezike yabo uma ungakubhema manje khehla mase ushaya istifu sawo gologo ukabona ukuthi ukabona imfihlo esingazazi khombisa ukuthi manje sowufake into engafaka into encane ngoba ungafaka okuningi ungahlanya okuphela into encane nje umntshontsho ukuthi okuyilothe ukuthi so ushaya istifu ke lesi uzoza ukuthi hayi khona into esengiyifakile kimi okusho ukuthi mkhulu kuyacaca ukuthi le nduku le ayiposwa akhehla lami kuyaphoqa ukuthi ufike la kuyaphoqa phela first siqale siyokuhlambulula sikuhlambulule ngenduku ehlukahlukene sikuhlambulule khona enye induku eyimfihlo khehla ogezwa ngayo uma ufaka into eyimoya ukuthi ingakhweshi lesidalwa sakho sibale khona abantu abanezidalwa eziwiki ezingayifuni into eyumoya uma kwamfaka sikhweshi isidalwa sibale kanti sona esinamandla siphethe lenhlanhla yakhe seyaqala ithi iyasebenza lento siyaxugela lesidalwa sikho kufuneka khehla lami le nduku ukuthi ugezwe ngayo ukuthi lesidalwa singabaleki sisondele sibe khona kuwena kukhulunywe naso futhi lesidalwa kube nalokho hamba uzobushaya sincengwe lesidalwa ukuthi hayi akwedakele la khehla into ezokulekelela le ukuthi into zakho ziqhubeke ngenkani ungavinjwa ndawo yebo mkhulu alivinjwa khehla lami ibhunu namandla lalifika khona izinto ziyenzeka lento le unimese uphakathi kwabo abantu kube ngathi isikhulu ibhunu noma usebenze belungwini bathi mebekubheka babo ukuthi hayi isikhulu lesi kanti sigangi kuganga lesipoki manje siyashintsha okay mkhulu nakho sungisebenzile wangicaba wangifaka lento uthe ngithi uzonginika ngephondo ngizokunika nophondo khehla soligoqa ngendwanga mhlophe nakho singilithathile uphondo lolu phondo ngilibiza ngaleli gama lebhunu noma ngiyamqamba sowuqedile khehla ubiza lo mbhalo lo walebhunu lo mbhalo uzosebenza ngaye lo mama ukuthi ngificela phana kubhalwe James Saunders shuthi lana ophondo lwami singu James kunjalo khehla usebenzisa le gama wena noma uphahla so ubiza le gama
Yes mkhulu. Noma sowubizwa igenge la ohlala nayo le niphanta nayo ungazibiza ngale gama manje uthi madoda kusukela namhlanje mina nguzibani mani ukuze ijabule le ndoda Kuzijabule. ijabule le ndoda khehla lami kunjalo. Yes mkhulu. Khehla Asike sikhulume ngobungozi mkhulu. Asike sikhulume ngobungozi mkhulu. Ngabe bukhona yini ubungozi ekumele sibaqoshise ngabo abantu? Khehla lami okuningi siyokhuluma mase ufikile phakathi kwekhaya la ukuthi hayi khehla la ukuzama ukuthi ugweme lo ke. Yes. Nenjengokuhlala ebantwini abaningi ngendawo zami ezinjengama tavern okuphuzwa kuzona akuvumelekile khehla. Le nto ifuna uhlale ekhaya, uhlale nomndeni wakho. Mawufuna lokujabula uphuze lapha sohlele ekhaya lakho uyaziphuzela. Nengane zakhe ayifuni ukuthi uyohlala ebumnandini kuyadanswa nombani uyakuthinta noma kanjani. Akuvumelekile iloko nje kuphela esokubeka ukubeka kodwa phela singabe sesikhuluma okuningi. Kodwa phela ngivungeleke ukubiza abantu mhlambe abawu10 nyana for ibirthday yami noma nje sizohlala ngoba phela lento iyobe sidonsa imali. Kunjalo khehla lami kunjalo khehla kodwa akuvumelekile ukuthi usondele kubona kakhulu makuhleli. Wena futhi ukuvula le gap. Uthi ukuhlala wena. Uthi ukuhlala wena makunekhimshela so uyaqela manje kubona. Yes. Ngoba wena umhlophe khehla manje awusavumelekile ukuhlala nalaba bantu abamnyama nibhekane bakhulume bakuthele nangamathe. Hayi. Le ndoda ngeke uzuyazi noma indoda eyibaxwaya abantu abamnyama yazi namadoda amhlophe ukuthi analo lo bandlulo kuse. Okunye khehla lami esikubekayo lo kodwa ke sicela ukuma khehla okuningi kuyokhulunywa khona eziningweni khehla lami. Ngathi le nduku mkhulu ithanda ukujula le nduku ngiyazi. Ujuliwe khehla la le nduka ngigayanga ngedwa nje ubona kunjena khehla nami bengijubalele khehla. Ngiyazi abalandeli bazoyifuna. Ngafike ngagaya nezinye inkunzi khehla bengijubalele nami khehla lami ngeke lo madala engigaya naye. Yes. WaseZimbabwe safike sajula kakhulu sayigaya njoba ikhona kungaka khehla. Ngiyona labo sithebe sesiqedile ugaya bayazi inyanga eziningi inkunzi eziningi manje ngane inkunzi nihlangene kube sekuyacuzulelwana sekuphahla sekuthiwa nako kwakho ndoda nawufaka kwakho umgodla godla. Mkhulu. Ngoba lento khehla lami kahle kahle ngokumthetho awuvumelekile lento ihlala esigodlweni. Ngoba phela ibhokwe lesi. Noma niqede nje nani singayithatha ngoyifihla nami endaweni yami le ngaphandle yombozoko. Into enemimoya khehla lami ayivumelekile ihlale esigodlweni ngoba phela esigodlweni usuke udosa kalezi dalwa lezi kuyizona ezihamba labudlozi baphathi ekhaya. Enye into eshaya inyanga eziningi le uvele ugaywa amabutho athi hawa sezohlala useyabekala sekufike kukhweshisa isidalwa la soyavaleka umsebenzi. Siyakhala hayi manje lo msebenzi uvalekile angazi ngoba bengisebenze fekhehla lami into ezokulwa ozigade ngazi ukuthi makuvumbuka impi noma inyanga ngoba nenimanakheleni inyanga ivumbuka ikuvulele ngenduku lezi zinto akufuneke ngihlale lesigodlweni ngoba zizophazamisa. Mkhulu ngiyazi mina into awuyakhi mongenayo igaranti yakhona. Ngiyathuka uma uthi mkhulu uyalikhipha uphondo ngishuthi la ekhaya abantu abafuna uphondo lwesipoku semali esisha kamhlanje. Khehla lami lo uphondo senzela ukuthi makufeyila lenhlanga ezilakwena. Ngoba phela abanye abantu abaningi bathi ngeke sikufihla abanye abantu abaningi bathi mabesondela komakoti baqale bakhothe le. Bakhothele South Beach lapha phansi. Sekuyanakala seyiyafeyila le emzimbeni. Lento siyaduba wazi ukuthi mhlambe nayizwani nokuthi ukhothe lapha. Yes. Mozongcela kumakoti soyakhotha lapha sekuyanakala. Senzela uma ukuthi ziyakhathala lezi pick up nalo uphondo uthi mawugeza socophoza uphondweni. Suqola lapha soyageza seziyavuka lenhlanga ziyapoka. Maye basikufakele inhlanga zodwa yabona ukuthi uzosala budengwana mesiduba le. Yes mkhulu. Suke silwe impe njalo ukuthi makukhona lo phondo so loluphuzisa. Uyobona nogologo uyehla lapha phakathi ukuthi ziyaphuza nalo pholi ke nalo siko oluthize lo pholi khona okwenzayo la kulopho. Senzele ukudle nalo pholi lo upholi lenyoni le kuyiyona ephakamisayo. Yona enza ukuthi ikwazi ukuxhumana nawe itoliki. Yes. Xhumane nalesipoki ikwazi ukuthi ixhumane nawe le ikhulume lento. Ikhulume lento ke. Upholi uhlezi ubanga umsindo ubusuku nemini mongala kudayisa khona upholi manje. Kuhlezi ngikenteza. Yes mkhulu. Kunjalo ke hlima umoya yakho makuthiwa uyakhile noma eyokudosa imali noma eyebhizinisi ukuthi igcwala ubusuku nemini monga ufakile upholi usukudlala nale nyoni khona inyoni ehlathini ukuthi makuthulekile ulusile uluyizwi libanga isicefe likhaya lithi lishilo kufuneka into enjalo khehla emoyeni yakho. Yes mkhulu. Mangibuke la mkhulu lo muthi ngeke abantu abaningi mhlawumbe ake ngithi nje mhlawumbe abantu abo20 abazoshesha bafike
bangawuthola. Angiboni ukuthi mkhulu noma ake ngibuze mkhulu. Masowuqeda mkhulu lo muntu ukhona mhlawumbe umongi noma abantu abagijima. Hey kahle la mase uphelile kobe sezephukile. Ophoqa ukuthi ngiphinde futhi ngiyokugaya. Yayithatha isikhathi ke khehla lami ukugaya into eziyimoya kanje. Kunezinto ezijulile ezingatholakali magaywa khehla into ejulile khohlwa. Ngoba ngiyakhumbula mkhulu wangitshela last month. Ngakutshela kudala Namhlanje isikhona. Njengoba sengibuza ukuthi mayisiphela kuyokuthatha isikhathi singakanani futhi ukuthi ibuye. Kuyothatha isikhathi khehla ngoba ezinye impande ezifakwa la impande engazona zala. Yes. eSouth Africa. Yes. Kunehlahla khehla lami enginosiko oluthize olwenziwayo kuzona. Yes. Makuthiwa kugaywa le nduku. Yes. Njengale nduku esakhuluma ngawo umkhiwa. Umkhiwa khehla unezipokwe khona usiko lenziwayo makuthiwa ufuna uvuka ube yizipokwe. Khona usiko lenzayo kuona makuthiwa ufuna ukugangisa. Ufike ulenze kuona ebusuku. Ufuna ukushaya nje igqolo elincane uhambe usebenzisa ukuthi kuvuke kube yizipokwe lento ezinzima. Yes mkhulu. Imfihlo enjalo ke khehla lami naza kuvele zenziwe. Yes mkhulu. Kunjalo khehla. No mkhulu siyakuzwa dokotela. Before sihambe mkhulu, lesipoke mkhulu sithathwa abantu abanjani? Ngisacela usichazele nje kancane ukuthi umuntu ophantayo, abantu bamathenda, inkabi, osomatekisi, umuntu onjani othatha loliphondo, tiphondo. Yebo khehla lami. Le ndoda khehla ithatha uyo wonke umuntu. Yes mkhulu. Wabaphatha ngendlela ezahlukahlukene. Yes mkhulu. Hayi ayinqabile umuntu. Yes mkhulu. Ayinqabile umuntu khehla usefikile washo lokuphanta kwakhe. Yes mkhulu. Iyangena ke kusetshenziswana yena amelandele lemithetho esishilo. Azoyithola la Hayi esibhedlela. khehla lami usuke esenqobile. Yes mkhulu. Leli wayini leli selishilo nale bells logologolo lobhala ubells obovu. Yes. Uneka wona khehla logologolo. Ndomngozi siyokhuluma Sikhuluma lesigodlweni khehla. Yebo mkhulu. Khehla lami ngoba nosikilidi futhi umuntu obhema usikilidi siyakhethela usikilidi kumele ubheme. Ubheme. Ukuthi hayi manje lo sikilidi sefowujwayele ilo manje. Kodwa khehla labo okuliki yokhulunywa mase sewufikile. Hayi. Sozolwa le. Kuyazwakala Dr. Mzizi bafowethu. Njengabazingeli belaphi bafowethu sizingelile le ndoda sanika bafowethu into beniyifuna. Angazi ke nizwele bafowethu abafuna izipokwe abafoni. Ngiyacela ke bafowethu ni subscribe kubazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Ngizodedela udokotela avalelise kubalandeli bakhe kanye nezipokwe zakhe mawukuthi zikhona ngoba phela mina angiziboni. Siyabonga babukele emakhaya. Siyabonga mkhulu. Mkhulu, ngicela usho inamba yakho mkhulu, ngiyazi abantu banayo kodwa ngicela uyisho mkhulu. Yebo khehla lami hayi inamba bazayibona igijima le screenini khehla bazabona Yes, mangene ivideo. Mase kukhulunywa kujula kakhulu. Sekujulwa ngenkulumo ukujula kuyazi kusuke sekukhulunywa ngazo zezimali uzongena video call abantu ba subscribe nasemakhaya bangakhohlwa subscribe khehla thokoza khehla. Siyabonga. Makube njalo. Siyabonga mina Sport TV mhlawumbe ngona amehlo ngabe usuku lakho lokugcina danko bafethu abazingeli signing out. Ngiyabonga Mzizi.